Hallelujah. Uma sisuka la kuwe siya kuba. Alithi amen enkonzweni. Usho Petro. Uhambe noJesu Petro. Wambona uJesu etshintsha amanzi abe yiwayini. Uhambe noJesu Petro. Wambona uJesu ehamba phezu kwamanzi. Uhambe noJesu Petro. Wambona uJesu ebusisa izinkwa ezincane ondla abantu abayi-5,000. Wayesethu Petro, uma sisuka kuwena Nkosi siya kubani? Ngoba thina siphelele la. Tshela amakhelwane ukuthi siphelele. Akakuzwa amakhelwane, tshela amakhelwane ukuthi siphelele. Tshela amakhelwane senze njani siphelele. Hey, noma siyahletshwa siyawusuka siyephi, noma siyazondwa siyawusuka siyephi, noma sikhulunywa kabi siyawusuka siyephi, noma siyathakathwa siyawusuka siyephi, ngoba siphelele la. Tshela makhelwane ngiphelele mina la. Hallelujah. Siyawusuka siyephi? Thula umsindo. Siyawusuka senze njani siyephi? Awusimi lapha, simi lapha, simi lapha. Oh simi lapha, simi lapha, oh simi lapha. Yangizwa kodwa basalwane? Yangizwa Nkonzweni? Hey, asinta, anithi amen basalwane. Noma siyahlupheka siyohlala lapha, noma siyazingelwa siyohlala lapha, noma siyahloywa siyohlala lapha, noma siyazondwa siyohlala lapha, siyawusuka lapha siyephi? Anithi amen enkonzweni? Siphelele lapha. Senze njani bazalwane? Siphelele. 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 Senze njani? Siphelele. Kuthiwa wasuka amasotsha ayi-100. Amasotsha ayi-100 buyani masotsha 1 2 3 4 buyani landelani mina. Landeleni. Suka amasotsha. Landelani mine. Nambe njengamasotsha please. Anithi amen. Bathi niyakuphi? Bathi sempini. Alandela bani? Ikhomanda. Ayakuphi? Empini. Anithi amen. Uma sekafikile empini, ikhomanda yathi ndlulani, hambani phambili ndlula, hambani phambili ndlula, hambani phambili. Yaqeda bhekani mina ke manje. Sebangenile ngithi empini. Khomanda yabheka leli bridge abawele ngalo. Yalishisa lasha langqonqa. Asebayabuza lapho. Bathi njengoba ushisa ibridge lokubuyela ekhaya, siyobuyela kanjani ekhaya? Khomanda waphendula wathi akusabuyelwe ekhaya. Uma sinqoba siyophila la. Uma sifa amathambo wethu azawubola la. Hayibo fumani ithi amen enkonzweni. Hambi umtshela uSathane uthi devil you are a liar. Angiyindawo nangifa ngizofela lapha, nangifa ngizofela lapha, nangifa ngizofela lapha, nangifa ngizofela lapha. Nangabe ngiyanqoba ngizonqoba ngihlale lapha. Okusala kasenze njani? Asiyindawo. Hallelujah. Siyawusuka kuwena Nkosi. Siyephi?
Hallelujah. Mbheke mina mntanami ngithunyiwe nje uzokhuluma nawe. Siyosuka kuwena Nkosi Siphi. Uyaqhubeka Petro. Uthi ngoba amazwi okuphila akuwena Jesu. Hey, amazwi okuphila akuwena Jesu. Alithi amen enkonzweni. Singenile saphuma. Singenile saphuma. Singenile saphuma. Singenile saphuma. Asikayitholi lento esiyithole kuwena. Sizoyaphi? Ngoba amazwi okuphila. Anjani basalwane? Akuwena Jesu. Singenile saphuma. Hallelujah. You must decide ukuthi unathi noma awusinathi. You must decide ukuthi sihlupheka nawe noma awuhlupheki nathi. Alithi amen enkonzweni. Asindawo. Asindawo. Tshela makhelwane asindawo. Uvuke ekseni izinto sibheda. Uthi namhla Nkosi ngiyamangala. Uma ngibheka emuva uba wena ngiyaphinda ngithi kuwena mntakababa, ngicela ukuthi uhlale lapha kulesihlalo ohlele kusona. Ngeke kuze kube lula. Baza kukhuluma kabi, baza kuthuka, baza kuhleba, baza kubiza ngamagama. Hamba uyobatshela uthi devil you are a liar. Ngizohlala lapha, ngizohlala lapha, ngizohlala lapha, ngizohlala lapha, ngizohlala lapha. Amazwi okuphila akuwena bani? Jesu. Anithi amen. Barlong Community Hall eMafikeng kulapha ngofikela khona ngayo umhla ka7 of April. Same place nangomhla ka8. Same place nangomhla ka9. Same place. 3 days ngizoba seMafikeng. Mafikeng, you are so fortunate because you love me, you support me, and I'm gonna stay in Mafikeng for 3 nights. And then again, I'm a service of Mafikeng. I from get about 6 in Tambama. And then day 1 umshaka 7 6 Tambama. Day 2 umshaka 8 6 Tambama. Day 9 ngiyokala ngo1 kulapho ngoba ngibona abantu be1 on 1. 1 o'clock emini ngifuna ukukhuluma nawe. Wena inkinga yakho ifuna uqoqe nawe. Ngicela ufone khona manje njengoba umbona. Yimi ngizobamba ikhole yakho. Yimi leyo uzokhuluma nawe. Ngubhalise bese siyahlangana ngomhla ka9 eMafikeng, ngo1 emini, ngo6 ntambama sekuyafanele seMafikeng siba nawa our last service. Ngaye umhla kabani? Umhla ka14. Nomhla ka15. Nomhla ka16. Ngizoba seThabane eRustenburg. Ngizoba kunenkonzo ezoqala ngo6 ntambama iphele ngoba iphele ngo9 ntambama. Ngomhla ka14, ngomhla ka15, ngomhla ka16, 1 o'clock emini. Ngizoba ngibonana nabo bonke abantu abathi babunhlobo sicela ukukhuluma nawo, sicela ukuqoqa nawo, sicela ukutshela inkinga zenu. Fona khona manje. Labantu baseThabane yimi ngizobamba ifoni yakho ngikhulume nawe ngubhalise na and then again ningakhohlwa ke bantu bakithi is what a prayer is 6 to 9. But into enkulu engilethile eThabane ngicela kuzonibeka isandla nginifule nabe niyophumelela, nginifule nabe niyosebenza, nginifule imali zakhe ezigqwele ebantwini zibuye kuwena. Abantu basePort Elizabeth ngofikela khona lapha eTaku Hall yemntana ngicela ungiphathele i-ID yakho wena lapha ngoba wena useyikoletini ngiyobulanda nge-ID number kukhiphe ikoletini. Wena nje kudala u-aplya, kudala abantu bazokubiza bakubiza, kudala abantu bazokuqasha bakuqasha, ukhiphe nemali wadiza soloku uhlele ekhaya ngoba le nto abakuvale ngayo namanje it is like a dark cloud, njenge-cloud emnyama phezu kwabo. Ngeza kuzokukhipha le cloud eTaku Hall nakhona ngiyohlala 3 days
ngizoba nani mhla ka-21 April, ngibe nani mhla ka-22 April, ngibe nani ngamhla ka-23 April. Kuzoba izinkonzo ezoqala ngo-6 ntambama ziphele ngo-9. Ningakhohlwa ngomhla ka-23 ngizohlala imini yonke from 1 o'clock ngibonana nabantu abafuna ukungitshela inkinga. Buya uzotshela mina, I am your father. Buya uzotshela mina inkinga zami. God bless you. Ngoba besihlabelela kudala ithi I don't believe he brought me this far to leave me. Uma bakutshele ukuthi kuzoba lula bakuyengile. Leyiqhubeka lengoma yithi nobody told me the road will be easier, but I don't believe he brought me this far to leave me. Akekho ungitshelile ukuthi indlela izoba lula. Ngibheke emehlweni sengiyaqeda manje. Ngeke sibe lula indlela. Ungizwe kahle? Tshela makhalata ngeke ibe lula indlela. Ngeke ibe njani indlela? Memeza ngeke ibe njani indlela? Ngeke ibe lula indlela. Uzawugula kule ndlela, uzawuphathwa inyawo kule ndlela, uzawuphathwa ihedeke kule ndlela, uzawungena ezikweletini kule ndlela. Kodwa into engiyithandako uthi I will never leave you nor forsake you. Angisoze ngikushiye. Hlala lapha. Yenza njani? Hlala. Sindlule ezintweni Jesus ezinzima awunjalo hlala. Awuthi amen. Yenza njani? Hlala. Mina ngalimala. Ubaba wangithembisa ukuthi ongithengela inkomo nangiyoshada ezophekela abantu abezemshadweni. Umshado ngomgqibelo ngaqela imali yenkomo ngalusibili. Wakhipha ikhadi la kwa Edgars. Wathi ayikho inkomo engakupha yona. Ngiphethe ikhadi la kwa Edgars, inkomo awuyiswipe inkomo kwa Edgars. Yonke lesikhathi singaka ngazi ukuthi nginayo inkomo. Ngama last minute uzongitshela umuntu ukuthi angeke ayiswap inkomo ka Edgars. Awuthi amen. Sindlule ezintweni ezinzima awunjalo siya. Awukaqala ukuhamba noNkulunkulu uma ungazange undlule ezintweni. Jesus. Kumele undlule ezintweni mntanami. Awuthi amen. Kumele undlule kuphi? Ezintweni. Kumele undlule ezintweni. Beka mina emehlweni, kumele undlule kuphi? Ezintweni. Kumele undlule ezintweni. Qala khuluma nawe sengiyavala njalo. Kunezinto omele undlule kuzona. Uthi amen. Amen. Esiyonyakazisa ukholo lwakho. Usuzibuza ukuthi ingabe ngenza kahle yini. Ngizela kuzokutshela ukuthi bampelela sekuduze la uyakhona. Bampelela sekuzawukhanya. Bampelela sekuzawulunga. Bampelela sekuzawuvuleka. Uvuma uthi amen. Ndlule ezintweni. Sindlule ezintweni ezinzima njalo uzojikelwa abantu obasizile
abantu obasizile yibo abazoba izitha enkulu empilweni yakho. Yibo abazoba izitha enkulu empilweni yakho. Uyosibuza uthi pho nawe. Awuthi amen. Umthatha umuntu ngesandla sakho umfake emsebenzini. Khona lapha emsebenzini kube uyophusha wena ukuthi uphume. Umthatha umuntu umfake ekhaya lakho. Khona ekhaya lakho kube uyo lophusha wena uthi ushiye lo muzi. Singabanqobayo siyaqoba shalom shalom. Bazalwane, cela kunisiza abantu bazonjikela bazokunyakazisa ukholo. Ungaqabanga ukuthi uzawubona uSathane onamaphondo. Yazi ngiqala angithule kancane umsindo. Baphume ngebhasi la. Bebaya eMount Frere. Bamis amaphoyisa amesibhasi. Bacheka bathi kune ngoba ibhasi inama disk ayi2. Bathiwa ku expire idisk eyodwa. Angithi Sithoko na base bayaboshwa babekwe endleleni. Nihlele emgwaqweni how many hours? 5 hours. Bahlala 5 hours. Awuthi amen. Ngafika mina ngakhulekela abantu kwakhuluma idimoni. Lathi idimoni besikuvimba ukuthi ungeze eMount Frere. Sithume namaphoyisa ukuthi akahambe yobopha ibhasi. Soloko sivimba wena. Sathane ngeke umbona hamba ngeenyawo namaphondo amakhulu. Sathane uyogibela bona labantu abathembile. Sathane uyogibela bona labomzala. Sathane uyogibela bona labantu osonta nabo. Sathane uyogibela bona labantu abavuthayo. Sathane uyogibela bona labantu obasizile. Sosumbona uSathane. Mara uyakwazi ukugibela abantu. Ngithi kuwena hlahla. Yenza njani? Hlahla. Abamethemba kuJehova banjengentaba saSiyoni yona engasanyazanyiswa. Hlahla. Yenza njani? Hlahla. Phakamisa isandla phezulu. Ayithi Baba ngiyabonga. Izwili izwi lakho elithi masihlala. Ngiyahlala kuwena Jesu. Ngiyahlala kuleli bandla. Ngiyahlala kulolu qobo. Ngiyahlala phansi kwaleli lifu egameni lika Jesu. Amen. Kubo bonke ababukela emakhaya ngiyalikhuthaza ukuthi every Sunday just come and meet me. Mntanami wona uyangidinga ngizokhipha lento abakwenze yona. Ngoba wena wafalwa uvalo njengoba ngikhuluma nawe. Awukho emzimbeni. 41 ungapha 41 ungapha. That's why into zakho ziyaphambana. Ngicela udibana nami every Sunday ngoba wena nalokugula lenkubona emzimbeni wakho akona ukugula kwemvelo izinto zabantu. Ngicela ugijime uzobana nami ngoba bakuthela umoya wenhlupheko. Umoya wenhlupheko ukwenza ukuthi yonke into yakho oyenza ayiphumelele. Every Sunday eThekwini. Make sure you meet me. God bless you. Hlaka 28 April anithi amen. Soba nenkonzo ukuphahlaza ibhodlele. Leli bhodlele kufakwa igama lakho namagama abantwana bakho. Kwaboleka nemali. Le mali oba size ngayo mayivalele ibhodlele sizoyiphahlaza khona la mhla ka 28 of April. Awuthi amen.
Haleluya. Kunomfundo wakaDanibe bathandekayo, ngidabuka emzimkhulu ngokuhlala ngihlala eNanda. Ngifike la eShalomi ngoNovember bathandekayo. Hey bekumnyama, hayi bekumnyama bazalwane, bekungendlala ekhayeni lami, bengengilale ngidle irice noanyanisi. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelele nengilozi yaseShalom. Uyagijima bazalwane ingilozi yaseShalom. Ngafika ngingenawo ngisho umsebenzi. Manje umsebenzi ngiwushintsha njengophaqa. Ngingena kwengiwuthandayo, ngiyeka kwengiwufuni. Ngiyayidumisa ingilozi yaseShalom bazalwane. Nibekezele ziyenzeka izinto la ekhaya, ufakazi uyimina. Ngomsombuluko ngiye emsebenzini wesithathu. Sengisebenza uthandayo, engawufuni ngiyawushiya bazalwane ngengilozi yaseShalom. Ngisombuluko futhi umfana wami ophasile university bazalwane uyongena umsebenzi omushasha eCape Town. Ngidumisa ingilozi yaseShalom bazalwane. Akusiko ukwazi kwami nokuhlakanipha, ngiyabonga. Nami bazalwane ngizobonga, benginenkinga yeinyawo zinamansense kusukela ngineminyaka ewu9. Uma ngabe ngihanjiswa kubantu kuthiwa kufanele ngiyothwasa, ngigide emalahleni azophela amansense. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngoba ngifikile la eShalom last year, I think ngifike ngo-October. Ngancenga ngaba nenhlanhla yokuthi ngifike kunenkonzo yokugeza inyawo. Wathi ubaba uzosigeza sonke. Ngayibuza ukuthi kanjani sibaningi kangaka. Hayi bazalwane, wasigeza inyawo. Ngangena nami lapha ngeenyawo lezi bekuthiwa fanele ngiyogida ngaze emalahleni. Bazalwane angisenawo amansense. Bazalwane angisaqokami, bengihamba ngeminwe. Kozi isithende besibhlungu ngohlobo oluyisimangaliso. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiphinde ngibonge last week Sunday bengila phambili, ubaba ethe abafuna umsebenzi ake abeze abakhulekelwe. Nami bengasebenzi bazalwane, kungaqhamuki lutho futhi kungafiki nokuthi angeke ngiyozama. Kodwa kuthe kusuka ngathi mangithi ngiyaphuma kwabe kukhona nabafonayo abathi woza uzosebenzela. Ngiyambonga
kwaphuma into ubone mawubeke imfino mhlawumbe isipinishi noma inhloboni yemfino eyisiyabolela kuplastic kwaphuma into enuka kanjalo ngibuza ukuthi hawu yini lenuka kumina ngempela emnyama ngalendlela engachazeki cela untshela ukuthi nangakusasa ubaba aphinde futhi asho ngempela ngiwathatha amanzi ngiwaphuze mase ngiya kube ngathi ngilele kodwa ngilele ngibuka ishoka baba mangibuka kube ngathi ngilele bazalwane kube ngathi senginayo ubaba kuphelanga ngisho 5 minutes kube ngathi nginaye athi ubaba ufisa ukuthi ngikusize ngani ngisi mina baba nginenkinga eziningi ngeke ngize ngibale zonke ngiyacela ukuthi ungisize kuzona zonke inkinga zami ngaphaphama ngisi mina yibo kwenzakalani empilweni yami ngoba phela ngibuka ishoka baba ayi ngiqhubeke ngiyibuke kuthi ngomhla ka31 December sila ekhaya athi umama kwakhona umama uqaqala wafika umama umpostoli athi nombani ucela ukuthi aphathe ikhandlela ngiliphathe mina bazalwane nginomeqo ezandleni ngazi ukuthi ngachaza ngithini ngicela unitshena hayi ngize ngizolithatha ikhandlela ngaphambili athi umama silikhanyise ngalesikhathi ngilikhanyisile ngabona izandla zami ziqhaqhazela la phakathi kukhamba izinto engathi ziyimpezo bazalwana ngazi ukuthi ngabonga ngithini kuningi okunye ngonichazela ngelinye ilanga ngoba kuningi kuthi ngelinye ilanga ngiyaphuma ekhaya ngangisenze idread ngiyachela ngosawoti lomhlobo ngathi mangithi 1 ngithi ngiyaqala ngiyachela mhlawumbe ngachela kabili kathathu ngizwe into ingishaya la phezulu kwi-dread mayingishaya mase ngibona isithunzi sithi ngidinga ukuthi yini le mase ngithi ngisikhona into emile la phezulu kwami shuthi mithi izongishaya kwakuzobonakala ngifele lapha egcekeni ngaziwa ukuthi ngibulawe yini lento ngibuke ikhanda likhulu amadle bayalenga amehlo amnyama phakathi siyabukana NSFAS ubaba wamkhulekela wathi hamba uyophumelela ngiyabonga amen. Umuntu ongaphumeleli uzophumelela. Izilwane ezinhluphayo lapha emakhaya ziyofa the day nizoletha amanzi la. Anithi amen. Phatha lo mnikelo ka 150 rand. God bless you.
khona eThabisona. Mina nganginenkinga vele nganeqhinga eliyisimanga aphela amagokoroshe wonke amakamero but ayikho into eyathathwe into iphelele bese ngicela ingilosi yampostoli
ngathi ngiya kumuntu ngiyofuna into yokukhatha umuntu wathi cha ayikho ngafonela khona e-call center ngakhulekelwa icala laphela labansula icala abantu ade besibophile ngegama likaJesu. Ngayo umhlaka 1 of May ngizoba ngilaphana eMbazwane. Abantu bonke bakwamhlaba yalingana, abantu bonke laba ngibona khona ngikhuluma nawe lapha ekhaya ngithi esontweni lakho ubaba uNdlovu eThekwini. Mntanami ngicela ungaphuthelwa ngobona ngabe ukude kabi ngempilo kunomuntu okubophe ngenhliziyo wathi soke sibone. Kungakho nje namaphupha akavalekile, kungakho nje nemali noma ungathi ayibambi yaphela njengoba ngikhuluma nongibheke lapha ekhaya. So yonke into yakhe ishona phansi and imali noma ungayiphathi yaphela awazi ukuthi iphelela. Abanye bathi yathakatha, abanye bakubiza ngamagama. Ngicela ukukhipha le nto abakufake yona, le nto olala nayo, le nto ekulandelayo ngizoyikhipha mina kule net prayer yamhlaka bani, yamhlaka 22 lena inet prayer
Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store, making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for scammers. Only use websites which is mentioned above. Shalom. Amen.
send i-voice note ukuze bezwe. Ngasend i-voice note ngasho ukuthi ngiyabonga ngathengela ingane yomntanami i-uniform ibingenayo i-uniform ngakhokha izikweletu zabantu ebenginazo. Kodwa ngisacwilile vele izikweletu ngicela ubampostoli ukuthi izikweletu nje zihlukane nami ukuhlupheka kuhlukane nami. Ngiyabonga bazalwane. Angiphinda ngisho mntaka baba lapha ekhaya ngithi mina ngeke ngehlule lento abakufake yona ngoba ngiyazi mina ufakwe ngabantu. Lento abakufake yona bayifake ngamaphupho, wayidla ngamaphupho. Lento abakufake yona ingene ngomoya, lento abakufake yona ihlele emadolweni, lento abakufake yona ivala imali yakho. Ngicela njengamanje ungilalele. Umntana ofikela kimi ngaphasa esikolweni ngimphuzisa lamanzi wami lawo. Nawa lamanzi. Uthe ngiphuza lamanzi waphalaza umnenke. Kanti omunye umama yena bekathi kunento enyuka kanje. Uphuzela amanzi lawo waphalaza inwele zomuntu. Ngicela ukuthandazela. Wena ke ngicela uvuke ekseni njengoba ngikhuluma nawe. Vukela khona ekseni ugijimele office uyoqela amanzi uthi uqela ichibi. Uwaphuza lamanzi ungakahle lutho. But right now ake ugijime uye laphana kwi-tap yakho, tap yakho. Uvulela amanzi uwafake eglasini. Njengoba uwavulela amanzi uwafake eglasini, let me pray with you. Baba ngiyabathandazela bonke ababukele emakhaya. Nange omunye akalali, nange omunye uyagula, nange omunye umoya isiso siqhwala umoya, nange omunye futhi kunento unehliso, nange omunye izinto zakhe zihambi kahle, izinto zakhe zibophekile, into zakhe zivalekile. Ngiyabathandazela, ngithumela umlilo kamoya enqwele. Ngithi babaphile, nange omunye uphethwe ikhanda lingenqamuke. Ngithi babaphile, nange omunye inyawo ziyashisa. Ngithi babaphile, nange omunye umzimba yasinda ngathi uthwala amatshe. Ngithi babaphile ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Phuza lamanzi njengamanje. Emva kokuphuza lamanzi ngicela wenze sure ukuthi uvuke ekseni uyoqela ichibi ema-office. God bless you. Mukeli wami lapha ekhaya ngizokuthulela nansi call center yethu ehlale ivulile ngathi zonke 24 hours. Bakhona ke labantwana ukuthi bakwazi ukulalela wena enkingeni zakho obhekene nazo, bakwazi ukulalela izicelo zakho, bakwazi futhi nokukupha ama direction nokuthi wazi ukuthi ubaba umpostoli uzomthola kuphi, uzomthola nini, uzomthola kanjani, nama direction okuya kuma prayer room ethu la ukwazi ukuthola khona izinsebenzo zakho 24 hours. Ungabulawa zinhlungu, ungabulawa istress, phakamisa ucingo lwakho njengamanje ufone, balinde wena ukuthi bazothandaza kanye nawe. Nami nompostoli sila sizothandazela wena. Fona khona manje sithatha isicelo sakho sithandaze kanye nawe. Nini baba 2017 okay lulani izandla zenu kuye bazalwane. Bheka mina mama, bheka mina, jika ngomzimba wonke ubheke mina. Mina Funo Tito Sanda senu kuye molo inqwele. Siyabonga ukuthi namhlanje ngisambeka izandla lento ehleli kulolu nyawo lwaka left
lento ehlele enyaweni lwaka right nansi yaphuma njengamanje nansi yaphuma manje nansi yaphuma njengamanje nansi yaphuma njengamanje nansi yaphuma njengamanje nansi yaphuma njengamanje ayibhodle kakhulu ihamba ayimemeze futhi ayimemeze kakhulu ayimemeze futhi ayiphume ayihambe kulolu nyawo lwaka right khipha lento ehlele kulolu nyawo lapha eqolo lapha esincane nansi yaphuma kunalo unyawo nansi yaphuma nansi yaphuma kunalo unyawo nansi yaphuma nansi yaphuma nansi yaphuma nansi yaphuma nansi yaphuma right now ayibhodle kakhulu imemeza kakhulu ivalelisa kakhulu ayiphuma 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 in the mighty name of Jesus ayiphuma ayiphuma bandla lithi amen ema uqonde baba faka oil kepha mina bengiya kumfuna nothixo ibike kuye Hallelujah. Nangu uyahamba. Nangu wenza njani? Yahamba. Angisakhona ukuthola ade lengibambe kakhulu leli wangithandazela umama undlovu ngasilizona leli ade seligobe nokugoba baba selithe lavuka ade bengibuza ukuthi hawu leli dolo lakho yini manje udadewethu engibuza Ufikela uhamba njani mama? Usakhumbula? Bengihamba ngithi ngihambe ngima yonke indawo la Manje sewahamba njani? Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store
making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for scammers. Only use websites which is mentioned above. Shalom.